Bodade nabafo kunjani nani makasasa ubani koni mthwalo leyo balula leno baba balula indlela Jesu Kristu inkosi ngibingelela ubaba umpostoli umama umpostoli egameni lenkosi uJesu Kristu nebandla lonke bazalwane amen. Ngiyambonga uNkulunkulu namhlanje ukuba ngiphinde ngibe khona ebandleni ndiseKhalezi bazalwane ngingumaphahla wakaMashabane khona lapho Thongathi ndiseKhalezi ngiqale ngibonge qala uSisi Joyce Ndombela owaqala wangiphi inkonzo lokufakazi basentabeni eLwadova kuyabonelelwa egcineni ngagcina nami ngingenile eKhalezi bazalwane. Ngibonge umama uMaseko engafika la ekhaya mangabe ngivakashile ngafika ngathola uthando olwesimanga njengoba nje eze wangimema namhlanje kuzobe kukhona umama nobaba umpostoli. Lokho bazalwane kukhombisa uthando. Ngiyalifila uthando lwala ekhaya bazalwane. NgiseKhalezi ngafisa ngelinye ilanga ukuphuphukela entabeni bazalwane. Kodwa ke mangakuganileke awuzenzeli. Kodwa ngibonga ukuthi nje naye umyeni wami namhlanje lekuseni uyena obethi sheshisa engazibelethi. Sikhonza lapha eNkosibomvu ebandleni engikhonza lona ngengilisho. Ngoba ngithwele enzima bazalwane. Kwenye inkathi ngixolela ukuthi ngingayi enkonzweni ngihlale ekhaya. Ngehamba ithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngigcine sekubandlululwa. Washo ukuthi ngiyamthanda uNkulunkulu kakhulu. Ngifikile eKhalezi kuningi uNkulunkulu angenzele khona bazalwane. Umzukulu wami beqeda unyaka wesibili ngoDisemba. Ubengakhulumi. Ekhuluma ngezandla. Ngithatha mangabe efikile ngivakashela kahlali nathi. Mayifikile ngivakashele thatha umkhuleko ngithatha siguqeni. Ngimbona nawe uyarespond uyaguqa ngithi umkhuleko ngibeke kuye nala. Thandaze sesiqede uthe uphela unyaka bazalwane unyaka odlule usiyakhuluma namhlanje. Ungathi usethi nje ukhava isikole ukuthi kade engakhulumi. Ngoba noma kubo ezenzile into zakhona eboshiwe nangezinto zakhona lezi ekusho abazalwane. Kodwa ngithi mina ngizoma ngokuthi nje uJesu Kristu inkosi. Kade ngamkhetha abazalwane uNkulunkulu kudala ngangisasebenza ngapha eTranscorp. Ngamthola uNkulunkulu ngoba kungena umfundisi engangisebenza naye. Kodwa angizange ngithole leli ivangeli ngithole namhlanje ivangeli leqiniso. Elikuvele likuvezele ubuwena njengoba unjalo ukuthi uyakholwa kanti awukholwa awukenzi lutho bazalwane. Sengikwazi nokungena emkhosini. Ngingena emkhosini ngibona uNkulunkulu engiphendula kuningi. Noma abantu lamami kusengathi bayabona babuye bengaboni baze banqamba igama bazana bethi ngokhalezwe. Ngithi ngenhliziyo ngibonga khona lokho ukuthi niyabona ukuthi ikhalezi liyasebenza. Haleluya. Ngilapha nje bazalwane ukuzobonga nje nanokubona abazali bami. Ngiqala ukufika la bafike bangihlalisa. Kanti bangithatha iphuzu kaMama Maseko angimazi kahle. Maye sesukume sizoshumayela uMama Maseko ngathi inkosi ngiyabonga. Olokho nje kusho into enkulu kabi. Namhlanje ngiyafika bangihlatha iphuzu kaMama umpostoli. Mase ngiyisa ingqondo sakathi uyena athi inkosi yami uyangifuna ngempela uthi uyangithanda uJesu Kristu